Umengameli uJacob Zuma usephumele obala ngokuthi usekulungele ukuxoxisana neqembu le-IFP noma-ke leNkatha Freedom Party kwi-coalition ngaphambi kokuba uhulumeni kaKhongolose aphothule izingxoxo zawo-ke maduzane. Umkhonto wesizwe umemeke inkathi etafuleni lezingxoxo. Ngokwemithombo-ke esiyitholile kuthiwa-ke lezi zinhlangano zihlanganile-ke namhlanje ekuseni. Unobhala-ke womkhonto wesizwe Sihle Ngubane uthe-ke izinhloso zabo neze-IFP ziyafana-ke KwaZulu-Natal. Sofisa ukuthi ngithole umbono wakho novo lwakho ukuthi wena ngabe ucabangani-ke ngalolu daba. Hlangana lapha kwi-comment section, ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel yethu ehamba phambili. Mina-ke sengiphuma kanje.